Sibonge iNkosi lantambama bathandekayo. Greet you all in Jesus name. Sihlangane lezwi ntambama. Eh isihloko sami ngifisa ukukhuluma ngendaba yokuthi ungabe ufika lana endaweni ofika kuyo. Ufika nokuphilisa, ufika no nokubulala noma ufika nani noma ufika nokuxabanisa noma ufika nani. Sibona uJesu eh othi mayefika eGenesaretha, lithi iBhayibheli wathi efika lapho nje, sithola incwadi yethu lapho kuMark chapter 6 from verse 53. Isihloko senjalo sithi uJesu usilise ezweni leGenesaretha, but mina my subtopic is this: ufika lana endaweni ofika kuyo or indawo odlula kuyo, udlula kusale kusenzakalani, kusala kusiba nokuphila noma kusala kusiba ne-confusion? Ngoba sinanzela ukuthi most of the time uJesu wayedlula khona kwakuphila abantu, most of the time uJesu wayedlula khona abantu babesiba delivered. So my prayer is this, ukuthi nga nathi singabantwana bakaNkulunkulu, masifika endaweni sifike nokuphila, masifika kuma-families sifike nokuphila. So sibona uJesu engena endaweni yaseGenesaretha. Lithi iBhayibhili, Mark chapter 6 verse 53, wathi sebechaphile bafika elizweni leGenesaretha, babophela umkhumbi ekhunjini. Bathi sebephumile emkhunjini bahle bamazi. Bagijimela kuso sonke leso sigaba esizingelezileyo, baqala ukubhoda bethwele abagulayo ngamathala bebasa lapho ababesizwa ukuthi ukhona. Jesu ufike eGenesaretha, watatazela abantu, baza nabantu abagulayo. Indaba Jesu ngoba uthwele ukuphila, indaba Jesu ngoba uthwele i-deliverance, indaba Jesu ngoba uthwele impilo zabantu. My prayer is this: we need this power eyayilo Jesu, ukuthi uma efika endaweni babemrecognize ukuthi here is Jesus, here is the Son of the living God. Lithi iBhayibheli kwenye indawo malibala kumakhe, lithi noma wayethi uma efika lapho amadimoni ayemrecognize ukuthi uzuzohlupha na wena, uzeleni lapha Jesu? Siyazi wena ungongcwele kaNkulunkulu. We know you, you are the Holy One of God. Sibona begijima bebisa abantu abagulayo. Lithi iBhayibheli uvesi 56, njalo loba ngaphi engena khona emizaneni lapho lemizini loba emaphandleni, babebeka abagulayo emidangeni bemncenga ukuthi bathinte umphetho wesambatho sakhe, njalo bonke abamthintayo babesinda. Hey, kambe wena ma bekuthinta abantu, what they feel when they touch you, what they feel when they greet you, what they feel even through phone, what they feel? You are the healer of the souls of the people or you are the destroyer? Let us be careful what we do. When people even touch your garment, bayasila na abantu? When people even answer your phone call, bayasila na abantu? When wona noma uma ukhuluma nabantu, some of the people abakwazi nje nokuthi ungumzalwane, nalapho sisebenza khona babekwazi nje ukuthi this is the child of God, ukuthi when you speak something, you speak life. We speak revival phezu kwempilo zabantu. Sigijime siye lasencwadini kaLuke chapter 4. Sibona uLuke chapter 4 laphayana, Luke chapter 4 from verse 30, from verse 31 to 37. Sibona uJesu lapho kuLuke chapter 4 from verse 31. Verse 31 lithi ukusiliswa kwezigulane eCapernaum. Lithi uthi verse 31, wathi esehlela eCapernaum emzini weGalile, njalo wayebafundisa ngamaSabatha, basebebabaza ngemfundiso yakhe nangezwi lakhe lamandla. You see, wayethi mayekhuluma nje izwi lakhe libe lamandla, izwi lakhe libe kuphila. Even when you speak through cell phone, let your word encourage someone to continue with this journey. Even when you speak with the cell phone, let the word bring life to people, let the word renew our inner man. That is my prayer for this generation. Sicontinue futhi. Lithi uthi 33, Luke chapter 4 verse 33, futhi kwakukhona esinagogweni umuntu owayelomoya ongcolile, wasememezwa ngelizwi elikhulu wathi, "Nyekela, silani lawe Jesu weNazaretha? Uze ukuzosibhubhisa yini? Ngiyakwazi wena ukuthi ungubani." ungongcwele kaNkulunkulu. Amadimoni ayembona edabula eKhephanawoma uJesu ukuthi this one is the holy one of God. Kambe wena abantu bayakurecognize ukuthi this one is the child of God, or bakwazi nje ukuthi hayi, lo ngumntwana wakwaMhlongo, lo ngumntwana wakwaNyathi, lo ngumntwana wakwaChuma, lo ngumntwana wakwaMlilo. This one supposed to be called, this one is the holy one, child of God. Let the heaven recognize you. Let the demons recognize you with your lifestyle, holy one of God. Amadimoni ayembona ahlakhala ahlathi, yo, wena ungongcwele kaNkulunkulu. Bazalwane, we need that power. We need that anointing ukuthi even when you cross, abantu bazwe man ukuthi no man, lapha kulomuntu owrong. Even when you cross, izangoma ziqala ukuthimula, zizwe ukuthi no man, lapha there is somebody who have a different atmosphere. The atmosphere must change when you enter in certain places. Sithi masiqhubeka, uJesu lithi wasemkhuza sithi, "Thula, uphume kuye." Le demoni lamuwisela pha lamuwisela phakathi, laphuma, lamuwisela phansi, laphuma kuye lingamlimazanga. Deliverance yenzeka nje just simple kuJesu. Some of the things eyenza nje ama deliverance abe simple kwebantwini abaphila ubungcwele. It's easy for a person who live a holy life to cast out demon. It's easy for a person who live a life that is connected with God, a person who live a life that is holiness, a person who live a life of prayer and fasting. Lithi iBhayibhili esekhuphile izidimoni khonapho, basebefika bonke bamangala, bakhulumisana besithi, "Yilizwi bani leli alikhulumayo ukuthi ulegunya lamandla, uyalaya omoya abangcolile baphume kuye?" Kwase kuphumela indumela yonke kuye kuyo yonke le ndaba yesigaba ezingelezileyo. Bambamazi Capernaum ukuthi kufika indoda ethize la, yenza izinto ezithize. My prayer is this: we need this anointing that will affect our community. We need that anointing that will affect even the country. We need that anointing that will affect the worldwide, even noma cross border, amademon abekwazi. I still remember there is a certain great man of God wayebuya all the way from Zimbabwe, was preaching here at Soweto somewhere. Then there is a certain demon elaselimanifesta lithi, "Wena sikubonile nje usiza ucross border, sahle sasuka thina eDurban ukuze sizokuhlasela, sikuvimbe inkonzo ingaphumeleli." So we need that spirit ukuthi amadimoni abe sazi. We need that anointing wherever we go, amadimoni abe sazi. Singa we need that power, we need that power. Asike sithi, "Nkosi, give us that power," ukuthi masichaphela nje ngaseGenesaretha, masichaphela nje ngaseSoweto, masichaphela nje ngase-Alexander, masichaphela nje ngaseFlorida, masichaphela nje ngaseJoburg, masichaphela nje ngaseZimbabwe, masichaphela ngaseHarare, Bulawayo, kubonakala ukuthi this one is not the same with other people. Lo muntu uhamba nogcobo, lo muntu uhamba lamandla. Ubonakala ngani endaweni? I-affecta ngani isigaba uma ufika kuso? Abathakathi bayakwazi yini ukuthi there is a certain great man of God or a woman of God? In Jesus' name, sibonga izwi lenkosi ntambama. Baba, siyabonga izwi lakho, sisize ngalo, siphile, sigcinakale. Babona amandla, siyawadinga lawa mandla.